UNgema udlule emhlabeni nje ubesanda kuhlonishwa emcimbini wezindondo ze-365 Men's Award zesigungu samadoda emnyangweni wezenhlalakahle eGauteng. Le nsizwe yazalelwa eVerulem enyakatho yeTheke ngo-1955. Umdlalo kawudidiyela iSarafina namanje usakhunjulwa ngawo kanye nezingoma zakhe ezithi Sitimela saseZola nethi Sabela. Udlule nje emhlabeni ngenyanga edlule uhlonishwe umnyango wezenhlalakahle eGauteng emcimbini wezindondo ze-365 Men Awards. Uhlonishwe kanye nohlalo weKaizer Chiefs uDokotela uKaizer Mtawunge kanye nosonkondlo uWally Serote. Izindondo ze-365 Men Awards zesigungu somnyango wezenhlalakahle eGauteng ngezokuhlonipha amadoda ayisibonelo esihle emphakathini. Yazi into bengayilindela nokuyilindela leyo ngathi mina hawu kodwa Nkosi yami ngenzeni bathi asicela nje ukuzokuhlonipha. Kungithokozisa kakhulu ngoba le ndaba ekhulunywa ngayo ekhulunywa i-Department of Social Development ukuqwashisa abantu nge-gender based violence ukuthi sihloniphe abantu besimame into enkulu efuneka siyishumayeze ngisho izingane zethu. uMadlokovu ubehlonishwa ngamagalelo akhe okusebenzisa umculo kanye nemidlalo yeshashalazi ukulwisana nohulumeni wencindezelo. Nasemuva kokukhululeka kwezwe lakuleli, uNgema waqhubeka nokuveza ukuqhakambisa impilo yomuntu ompisholo ngokuthi abakhululekile ngendlela efanele njengoba wabhala ezinye izingoma ezagcina zimiswa ukuthi zidlalwe emsakazweni ngoba zayiveza uhlanga oluthile olusacindezela abantu abampisholo. When we started Sarafina with these young people, way back in 1986, they did not know. I had to actually go to the parents, each individual family, and promise the parents that they would not discontinue their education. uMadlokovu uzofihlwa ngolwesihlanu.